Azile kabi. Okay mfethu. Hayi kabi ngeke siyaxolisa ukuthi sifike la ekhosombeni lakho. Kahle kahle sihamba nomshana. Manje senigqoka ama-mask Hey kahle baba, awume. Uyamazi umshana? Angibazi. Uloketha kangazi la, uloketha kangazi. Uyangazi, awungazi kanjani. Noma baningi abantu babambayo vele. Baningi ngisho ukuthi vele abantu babambayo. Awungazi kanjani. Awungazi kanjani. Akwena awume nini mshana ngaluphi usuku? Mababa, mshana. Mshana. Sicela uyiqale ekuqaleni indaba uyichaze kahle ukuthi ukuze ungathi kudlalwa ngawo. Awume baba manga vele. Awume baba. Lo muntu lo bangifikela nomngani wakhe ngicathi kwakuntambama ikhathi ko5 kuyoshaya Kephi futhi ngalokho ngibuza la ungenza isilimo ngoba uyakhumbula kahle ukuthi wenzani. Awuchaze mfethu. Wayehamba nomngani wakhe bangikhiphela ummese nomngani wakhe lo. Hayi ngisho wodwa babephethe imbese bobabili. Bangikhiphela ummese basathi ifoni yami labantu laba nomngani wakhe. Angimazi kumngani wakhe ekugaxele yena ngoba ngiyamazi. Yena usenze ngathi akangazi. Yini ekwenza utatazele manje? Hayi bafethu nakudlalwa ngami sengixakeka nokuthi abantu bangena kanje nangisazi manje noma ngizobulawa noma inkabi noma kwenzakala. Yini utata? And ngifuna ukuthi ke sihloniphane. And njengoba sila endlini yakho nje sifike sanqonqoza ngithi sikhombisa ukuthi siyakuhlonipha. Angithi? Yebo bafethu. So nathi ke besicela ukuthi usihloniphe. Yezwa? Ungasenzi ilima. Ngoba sokufaka isicathulo uma usenza ilima. You understand? Uyamazi umshana? Angimazi mshana. Pho njengoba ethi umshana nje ifoni yakhe yathatha uwena. Shothi umshana ukhuluma manga. Ngiyambona mina lo muntu uyena lo seyaphika phela. Uyena lo wathatha ifoni yami lo. Shothi umshana ukhuluma manga. Wena wathatha ifoni yami. Uyaphika manje la. Wena wathatha ifoni. Hey baba. Mshana uyangisukela. Awukhuluma isiqo. Bafethu. Hey mshana. Uyena nje malume lo engikhuluma ngaye. Yazi ngempela wena uphikani mfethu? Baba. Uphi ubhulo lwakho? Uphikani? Yazi uyena mfethu, yazi uyayiphika phela lo muntu. Wena nje mfethu. Uphi ubhulo lwakho mfethu? Wena nje mfethu, yazi lo muntu uyena. Angimazi ukephi, bafethu. Angimazi bafethu. Ifoni bafethu. Ngicabanga ukuthi kolinye isister ngala bafethu. Angazi noma singayikhona ukuthi siphelele ngakhona. Lalela mshana, lalela mfethu. Ungasenzi ilimi yazo. Ngiyanezwa bafethu. Singafiki futhi masifika lapha sifikele into engeke yazo. Ngiyanezwa bafethu. Njengoba ngicela kahle ngithini? Uthi hayi siphumeni kahle sifice into engekho lapha. And sizokukhahlela makukuthi ifoni ukhuluma manje. Yebo njani? Njani? Hayi sikhona. Yebo sisila kini kahle kahle besize kuwena. Nize mina kanjani class? Oh, khona ubhuti esihamba naye la. Othi angazi ifoni ayidayisela wena kanjani. Wayidayisela mina ifoni? Yebo. Hayi, angazi ukuthi ukhuluma ngani yazi. Nangiphethe akazi yini wena senze ilimi uthi Kufika lo mfethu unama-rust yamba nomfethu wakho omude nje ufishanyana. nanga ukhuluma uyichaza. Sinakho ukufika abantu la umfana onerasta nomfethu omude la bezokudayisela ifoni, le foni engakuwena sisi. Ifoni engakumina? Yebo sisi. Wawudayisela zingakhi hlaba uhlanganaphi nami? Nakho sifika ntambama la sikunika ifoni ngo-250 sisi. Ngo-250? Yebo sisi. Usho ufonele number right? Yebo sisi. Hayi mina futhi angazi ukuthi ukhuluma ngayo ifoni yazi. Okay, ima-ke sisi ukephi wena? Khona la ngikhona. Angikho nasenje. Uzobuya nini? Angazi ukuthi uzobuya nini ngoba kuzothatha isikhathi nje. Okay, ayikho inkinga-ke sisi kushuthi sobuye sibuye mawusuku. Yebo sona mina ngizathola ifoni ngayithenga nje ifoni ngangazi ukuthi ifoni kinchi. Uyazi ukuthi icala leli ukuthenga ifoni emaphareni. Phela iphakalaza mina la ngizayithola ifoni ngayithwala. Okay-ke siyayidinga-ke leyo foni-ke njengamanje-ke siyayidinga leyo foni. Nanga umnikazi wefoni sihamba naye la. Sizobuya ukhona nini? Inkinga masifuna ifoni eqaleni ukuthi bayilapha so ikhona. Akhuleka wesisi ayikho inkinga. Imali yakho sokunika. Wena uzobuya ukhona nini ukuze sikunike imali yakho sithathe ifoni? Angizwa?
sengakunika ikazi yabo. khululeka imali yakho uzoyithola. Thina sicele ifoni. Sokunika imali yakho sithothe ifoni thina. Oh, hayi, ngiyezwa futhi ngiyezwa. Yebo. Ucongezele le phara leli phone. Nangu khuluma. Yebo sisi. Wena indaba unginikeze ifoni oyintshontshelwa kahle ukuthi uyintshontshile. Sisi uxolo lapho sisi ukuthi Kanti lo muntu lo awuntshontshelele kade akahlali kuphi. Wawumlethela amakhala manje. Yenze njani-ke? Yenze njani? sisi njengoba Ngihambe endleleni ngifika abantu bezongikhomba ngebhamba kanti ngififoni ngenze njani? Yabo manje usufane impilo yami engcupheni. sisi Nxese sisi. Ngifile ngokusabale manje mina-ke. Yazi ngithi ngikuthethile. Ubone ngendlela ubudabukusa ngayo laphaya. Ngaze ngakuvumela nami ngathatha ifoni. Kanti uyazi ukuthi ngihlale engozini. Yebo sisi hayi ukuthi angazi Cha ngifuna ukwazi phela. Sizosuka esixabane. Ngamanje zilime zitshini. Yes. Khumbuza ukuthi sasikhulume ngani. Ini. Mhlawumbe ngase ngikhumbule. Wesisi. Yebo. Uyakhumbula ukuthi sesikufonela mhlambe wena more than 4 times. Okokuqala sakufonela sihamba nomfana umnikazi wefoni. Wefoni. Uphi pho yena umnazi wefoni? Wesisi. Yebo. Sakufonela sihamba nomnikazi wefoni. Saphinda futhi sakufonela usithembisile ukuthi uzofika ngakusasa. Oh mina ngifike kunina. Cha. Sathi thina sofika ukhona la endlini sathi siyafika sangakufica. Oh Kanti yini usenza ilimi? Cha phela ziningi izinto emele ngizenze. Bengeke mina ngihlale ngilinde nina. Awu. Yebo. Sekunjalo Bengeke nje mina manje. ngihlale ukuthi ngilinde nina. Awu. Yebo. Sisike kahle into esize ngayo la ukuthi size ngefoni wena owayithenga entshontshiwe. Entshontshiwe. Usho mina kwamele ngibhule. Kahle okay imali. Kwamele ngibhule mina ukuthi ifoni intshontshiwe. Imake. Angizokwazi ngani? Imasisi wena engazi ukuthi awuyithuli kahle lento. Kuyenza ngiyitholeke. Ungisheshisele futhi. Ifoni kwabanje umuntu inkunzi neyikhali. Awu. So kusho ukuthi lelo icala elibovu kahle. Yebo. So ifoni siyayicela. And icala livuliwe. Ukwazi lokho. Kuko konke okwenzayo. Icala lefoni. Mawo. Kuko konke okwenzayo. Wazi ukuthi siphethe la case number. Yes. And wena uyafana nomuntu okuyena obambe lo mfana omncane inkunzi. Hayi bobhuti abantu awumeke. Ngangihamba mina endleleni. Ngahlangana nomfana oyiphara. Wathi sisi wami ngicela ukudayisela ifoni. Kwamele ngenze njani ke mina nginqabe ifoni. Futhi ngangenayo ifoni. Ngayithatha ke mina ifoni. Ngithemba ukuthi ukubuke la kulezi inkundleni zokuxhumana. Ngawu sengizocabanga kanjani ifoni ngangiyidinga ifoni. Ngangiyidinga ifoni. Ngenze njani? Kwamele ngiyeke mina ifoni ngingayithathi. Ngingayithathi mina ifoni. Angithi ukubuka einkundleni zokuxhumana abantu bewoneshwa kuthiwa ake niyeke lento yenu yokuthenga emaseleni especially iphara. Ngangazi phela mina ukuthi iphara la ntshontshile. Ngangazi. Ngangizokwazi ngani? Kwamele ngibhule mina ngisangoma. Uyabona wesisi namhlanje. Hayibo. Lalela ngichazele sisi. Yabona namhlanje uzohuda ice cream, yes? Hawu, ngamele uhude wona. Yes. Kodwa ifoni ngeke nize nithole. Okay. Yebo. Sisike umfana Hayi ifoni ngeke nize nithole shini. Hayi khuleka. Hawu ngeke. Khuleka. Yabo yona. Sihamba nayo. Ungalibele nje usenzela le movie yakho lo idlalayo. Kodwa egcineni ifoni sohamba nayo. Into engishoyo mina ukuthi ifoni akho phone ezoyikhipha la. Okay. Ifoni ngayithenga ngemali yami. Wesisi. Liphi lona leli phara lela ngidayisela ifoni? Wema. Sisikhuleka nje wena. Asambeni. Ima ngekele. Ima. Hayibo, ngeke phela uzongithatha ngekani. Hayibo, ngeke. Ngekeleni. Ngeke ngiphume la. Ngeke. Hayibo.